Aye, okay, my okay, my okay, my ngibonga ithuba nje bazalwane amen engilitholayo nami bese kumnandi bese ngihlezi ngifana nengane ke bazalwane emseni kaNkulunkulu wenkosi yethu Jesu amen ngingaqhubeki kakhulu bengigcine sengikhohlwa make nginganikizwi vele ngikhohlwa ukuthi ngubani mina nokuthi khona ubani vele ngihlale kuKristu ngihlale ezwini amen nginalonke ingake ngakho ngithi manje ingqondo isakhona amen ngoba iphinde ihambe ingqondo mase sikaNkulunkulu ingqondo ivele ingihambele amen manje ingqondo isokhona ngizobingelela nje abazalwane ibandla lilonke nginganhlukanisanga nonke abazalwane nikhona phansi kwesekethe endlu yenkonzo amen bese ngithoba ugcobeni laba umfundisi uShabane noma umprofeti uShabane amen sibonga umusa kaNkulunkulu ngibonga uthando ke bazalwane ngilitholayo ingenxa nje yesikhathi nami ngisinikiwe ngizobingelela sibonga abazalwane umusa kaNkulunkulu okusele kukodwa into engizosukuma nayi1 ngifuna ukuthi bazalwane isicathulo sami siyangishisa amen
Isicathulo sami siyangishisa. Ngithi ngelinye ilanga mangikhuluma ilanguage Mama uShabani kune language yabantu bakamoya. Amen. Kune language yabantu abakholwayo. Amen. Kune language yabantu abasondayo. Amen. Kune language yabantu nje abasezweni. Le language umuntu uzwa ilanguage akuyona. La ukhona uyayizwa ilanguage yakho ngoba kukhulunywa ilanguage onjani oyazi. Makusenyameni sikhuluma ilanguage okwenyama uzoyizwa kangcono. Kodwa masike moya sikhulume kamoya uzoyizwa kangcono. Masike kholeni namanje angizwakala ukuthi ngiyaphi. Amen. Kodwa egcineni mhlawumbe ngizozwakala ngenxa yesikhathi nje singihlupha. Ngithi ke bazalwane isicathulo sami siyangishisa. Amen. Ngihlushwa isicathulo siyangishisa la angazi ngenze njani siyangishisa ngathi nje ngaze isikhiphe ngisilahlele. Angani noma niyasizwa yini abazalwane? Niyasizwa? Niyasizwa? Niyasizwa bazalwane? Niyasizwa bazalwane? Ngiyakuzwa. Senze njani? Shisa mina. Yimo njani ozukushisa kwani kwesicathulo sami? Mangila siyangishisa umina ozwani ukushisa kwesicathulo sami. Manje sinenkinga ke la njoba sila endlini ngizoma nomusa ukuthi masilana umusa kaNkuluNkulu lo esuzwayo umuntu uzwa yena ngendlela asha ngayo ukuthi mina ngizwa kunjani. Futhi nale nduku ezikhalayo ngoba ziyashaya induku singabekezela siya nale nduku ezikhalayo uzizwa wena ukusha kwakho. Sekukuwena ukuthi wena wenze njani uyakhuleka noma uyahlala noma ulandela uNkulunkulu noma uhlala ezweni. Kodwa isicathulo sakho shisa bani wena. Asiyeni uNkulunkulu ngibonga umusa kaNkulunkulu sekukhulunyiwe kakhulu. Amen. Kwakhulunywa ngokuvusa kwabantu emeqala la ngibonga kakhulu nakumshumayela unzima. Amen. Ngiyathoba ugcobeni lakhe. Amen. Umesuku musuma nokuthi kodwa beningasho nina nithi lo muntu uyahlanya noma ningathi uMama uShabani cha uyagula ngendlela agula ngayo. Kodwa uKristu umebheka lokugula akugulayo uthi akusikhona lokugula kokufa lo muntu agula ngakho. Uthi lokugula lo muntu agula ngakho akusikhona ukugula lokhu kokufa kodwa kunomoya ongene kuyena. Useyambiza useyeza useyaphila. Bekhala bethi Nkosi ubaba ukhona abengekazafa. Kukhulunywa konke kukhulunywa ngomkhuleko. Amen. Ngibonga umusa nomama wakhuluma ngendoda eyahlupheka kakhulu yahlupheka. Noma mama seyiyodwa uDavid eseyedwa ehlane bengabona abantu esempini ehlupheka bengayazi impi yakhe kodwa meqhamuka kubafowabo bamthela. Baba ngenzeka ngesinye isikhathi ubekela ukuthi wena uzonqoba kodwa abantu bakudele ngalesikhathi uwena ozonqoba thiwa uyaphhi lo. Akahamba ye emvini ngoba abantu baphetheni amafayili. Bese iphethe ifile yokunqoba kodwa wena ukuthi akahamba ye emvini kanti uyena umuntu ozonqoba impha abasayibalayo abayikalayo ukuthi lo muntu mude kanganani ugqokeni lo muntu siyamsaba kodwa lo muntu lo ngelutho koyena othi ngizoyinqoba lempi. Amen. Asiyeni uNkulunkulu bazalana uNkulunkulu akakhethanga abalala muntu. Amen. Ngithi ngelinye ilanga uNkulunkulu wethu wayiphakeme naye wayozayo lestage wayozayo lesibhedlela. Kodwa ngenxa ukuthi asangaze aphakame wakhetha ukuthi mina ngiyozalela khona emkhombeni noma esibayeni. Ngoba wayingaphakeme. Uba uNkulunkulu wethu bephakema bengeke ahlise uzakhe wathi akahlike. Ingoba wayingaphakeme wayephi wayiphansi. Uba wayiphakeme uNkulunkulu wethu bengeke angene emlilweni befakwa athi ngiyohambisana nabo. Uba bephakeme bengeke azayohlala ejele athi mina ngiyakubona kodwa ngiyobalwisa impi bahlale kubona iziboshwa zonke ukuthi cha umuntu wami lo ngiyamthanda. Ngifuna ukuthi lapha kwabasekolose 4 kwabasekolose chapter 4 verse 2 ithi khulekani. Amen. Qiniselani ekhulekeni nime kukho ninokubonga. Amen. Qiniselani ekhulekeni nihlale khona ninani sinokubonga. Yilokho ke enhlizweni yami ngithi ngihlale ekhulekeni nginokubonga. Umusa usho njalo noma namandla omkhuleko asho njalo asimene emkhulekeni akukho bazali la singakhona noma singabaleka ushila ubaba emila noma ungathi uyemuva kodwa emuva uzofike uvalelwe ile ndlela bekumnandi uhamba kuyona kodwa ivalela izitha kodwa mawuthi ubuyele emuva usubuyele ezitheni uqo ngoba sihamba sizitha uma bekhona umuntu usukumile umama wabeka kodwa siyazi ukuthi bakhona abantu noma bakhona abantu bebengama inkinga basabihlazo mama. Amen.
abantu mama basahleze ezweni. Bakhona abantu bebengasukuma bathi mina ngamkhetha uJehova kodwa manje sengizama ukubuyela emuva. Mangifika emuva futhi udonga luvalile sengicela ukuqhubeka nendlela ukuthi ngiyaphambili. Ushilo ubaba wabeka kahle asincenga abantu ukuthi abezogcwalisa ibandla, asincenga abantu ukuthi ababuyele uNkulunkulu ngoba sikholwa, asince kodwa ingenxa yosizi lokuthi umuntu mayebuyele emuva lona lwandle lona lavula angeke lusavuleka. Asihlaleni endlini kaJehova sinani sinokukhuleka. Amen.